Ayingeni lento ekhanda lakho uthi wena umfazi kafowethu. Ngeke mina. Umfazi kafowethu wena manje. Hawu, ngeke ngize ngikuyeke nje hawu. Ngeke ngize ngikuyeke. Ufuna kwenziwe njani? Yini ofuna yenzeke ke manje? Kufuna sithandane mina nawe. Angikwazi ukuthandana nawe umfazi wamfethu. Awukwazi lokho. Cha futhi kushubi nje mfana. Kwenze njani? Uyazi nawe mfethu isitori sale ngane mfethu. Saqhubeka nokuyinkinga ngale ngane baba. No mfethu angishayi mfethu. Mfethu uyazi mfethu ukuthi isithini mfethu uyazi mfethu seshubile mfethu lengane sezihamba eyoyifahlaza nakothisha mfethu. Othisha. Ehe. Ehe mfethu. Yazi. Ehe. Yebo, kunokwethu. Le ngane inekusasa mfethu eqhakazile. Ngizokunikeza inamba yami noma wena kusasa ngazo lezi zikhathi lezi ungihlanganise nabo ngizokwazi ngikhulume nabo. Mana-ke bhuti abantu ngizokuhlanganisa kanjani noSima? USima akazazi angitshele kuthiwa ubani? Khulekani. Khulekani. Never give up. Never give up. Never give up on what you are doing. Never give up. Never giving up. Never give up. Never giving up. Never give Never up giving up. Never on giving up. what you are Never doing. giving up. Never giving up. Noma besheka ungaphela amandla. Giving up. Never giving up. Uzungayeki on what you are Never doing. giving up. Never giving up. Noma behleka ungaphela. Sexy. Bafo. Ukhona? Ubani lo? Sho mfethu mina mfethu Khulekani. Yang ufunani baba? Awu mfethu ngize ngaleya ndaba nje mfethu ngitshene ngathi ngizohamba ngiyobona nango lokhu kuzana uphindile umngane kaSimangele mfethu. Ngizophuma mfethu ngingangena mfethu. Ah uyageza umama, uyageza, uyageza umama. Aye aye. Awu yini ndaba? Aye aye bafu. Bafu mama uyageza. Sithini mfethu? Hayi mama. Angqonoza kangaka mfethu kwenzakalani? Kodwa nawe indaba. Mama uyageza nawe namashethi kwenzakalani? Indaba ungayicuphi ekhaya. Awu mfethu ngizokutshela futhi le ndaba enkulu mfethu elongitshela ngendaba ka Facebook mfethu. Lokhu lengane leyo Simangele mfethu. Eh zithini? Ya mfethu yabona kuyathembisa mfethu. Angifuni uqamba kuyathembisa ngikwazile ukumbona umngane wakhe mfethu. Eh. Ya manje sikhuluma indaba yokuthi uzohlanganisa ipoint ukuthi ngikwazi ukumbona mfethu. Eh manje benifuna ngenze njani? Ya mfethu kodwa manje ngithanda nje sikhulume egcekeni kanje mfethu isekhaya mfethu asi umama hawu. Hayi hayi. Umama ngithi umsebenzi. Hayi hayi hayi. Eh? Ah ah ah. Khuluma nje baba. Awukwazi Uhambe ngayiphi imoto manje imoto yakho imoto yakho Hayi hayi bafuna ukukubuza into. Imoto futhi ngabe ikhona phela uma uthi ukhona imoto ayikho la futhi emsebenzini ngoba ngifuna ukungena nje mfethu ngazi wedwa. Ah bafuna ukukubuza into eziningi. Eh. Uthi ingane Facebook injani? Akuyathembisa mfethu ngizomthola lokho la Simangele mfethu. Okay. Uconfirmile wathi hayi uyazana naye ngoba umuzwa umsho yena hayi usho uSimangele mthetho yabo esho yena ngqo. Usho ukhululiwe. Ukhululiwe. Oh, hayi Bana ukhululiwe mazelaphi manje ukhululiwe wangibuza ukhululiwe wathi awumazi wena. hayi. Hayi bhuti. Ukhululiwe ukakufonela mfethu. Hayi lutho sambe sekusimangele bafo. Azive sambe sekusimangele. Hayi uzosiza ngempela. Mfethu uzongisize mfethu uma ukuthi ukhululiwe uyakufonela mfethu ungitshene mfethu noma kuthi ukuphi ngihamba ngifike la. Hayi khulana ngilenze iphutha wena igazi lami wena ngeke ngilenze iphutha. Hayi, Ya mfethu ungisize ngempela mfethu njengoba njengamanje mfethu ngilungisa indaba engane yami kodwa ukhuliwe ngiyathemba uma silungile umfazi wami ukhuliwe uzobuya ekhaya yonke into ibe right. Bafo ungalokhu phela uzovela la umama uyageza. Othi ngithini? Hawu usuqale nini manje umama egeza ngibe ngizongena nini? Hayi. Hawu wena njalo yazi ukwenza izingxakalo. Hayi hayi wena baba. Ukwenza izingxakalo ngelinye ilanga mfethu. Ya enjalo mfethu awungikhonzeleke kulokhuzana mfethu la kumama. Hayi hamba. Nami ngisaphuthuma mfethu lapha endlini ngohlanza phela sengahlala ngedwa ngiyiphekela mfethu yayibona le. Ya. Ungidlulisela umyalezo ngoba ngingasakwazanga ukumbona uyageza emini kodwa imoto ayikho. Hayi. Bafo ngabe ukuthi uyamgangela. Ngabe ukuthi uyamgangela ulunge kabi mfethu umakoti wakho mfethu. Hayi khululeka bafo. Ufunde emaphutheni ami mfethu. Usukhuluma phela nawe khululeka kuzwa. Akulungile mfethu hayi. Kathi kamnandi eh? Shosho eh. Sharp sharp. Hayi kamnandi. Ngisho wenzani? Khathazeshe nje into encane. Yibo, yibo, yibo ngathi umsebenzi omkhulu umuntu. Yibo. Cha baba. Ya. Asubhizi kangaka zithini nje ngoba phela njalo hlezi washana. Ngihlezi ngibhizi nje. Ukuthi nje sengivilapha nje angazi ukuthi indawo. Isikhona lento yakho nje ayiwashi ngani zona izitsha. Ah, hey, uthini? Kodwa sishiye lezi zinto zizitsha usho. Ingane yanayo amashama wayigcina nini? Umuntu akaze esho umsebenzi ubuza umsangano wa. Le bakushile. Yini senzeni ke futhi? Wey, hayibo ulimi lonkantshini wena ukhuluma nengane lento eningi mina ekhanda lami ngeke ngikwazi nana nengane ngeke ngiyibone yona idlula la indaba. Yona le indaba zeyi-stress zakho hayi sisi mina ngiyishaya le ngane into ngabe ungenzela yona nje ngabe ngilandela le ngane. Hawu hawu ucabanga sengiyolanda ingane ngisanendaba nje engixakanisekile la kade kuchazela yona. Hayi sisi shiya ngalonto. Ngishiye kanjani? Hayi ngishiye kanjani? Manje ke silungisa kanjani ngoba ishiya lonto le? Mina ngidinga le ngane. Hayi. Oh, nahlala khona. Hayi ngeke mem sekumele sikwakhele i-room phela la ekhaya mem abantu. Sanibonani. Yebo. Yazi wena sengiyabona la ekhaya usukwenza kwakho la sokumele ukuthi sikufakele i-protection order wena uvele usithele utheleke nje noma kanjani kwenze njani ngawe phela. Lalela wena wena. Wazi ngama protection order wena. Wazi ngama protection order. Ake ngishiye ima-ke hey ngima ima ngathi abantu besifazane nje le ake ngishiye sanixoxela kwami. Ayakwazi abantu besifazane nawe uyangena ke kule. Uyahlangana ke this time yes. Kanjani? Ngichazele wena mina noma wena kumele uchazele mina. Into engizoyichaza ngoba phela wena kumele ukuthi uchaze ngithi wena uthi Mina ngeke ngimoshe uxesha lwami ngizoma la phambi kwakho ngoba ngifuna ungichazele mase utsho mina ngichazele wena ngenzani? Ah. Mem uthini ngempela? Wait, ngikhuluma nawe. Lalela wena. Ngifuna ungichazele ukuthi why uhlukumeza uNolwazi. Yabo mem, kufanele ngizame ukuthi le One day kumele ngiyenze sisi. Ngihamba. Ngiyeke ngikhuluma nawe. Wait, ufuna kwenzeke njani? Ngikubiza lamaphoyisa ukuchazela wona. Amaphoyisa? Ngikubiza amaphoyisa ukuchazela wona. Amaphoyisa yini labo ufuna ukuwabiza? Yes. Ucabanga ukuthi ngiyagula la ekhaya? Yes. Angihlangani nalezi zinto. Ngikubiza amaphoyisa. Ngenze njani? Ngiyeke. Mem, engase ngizame nje ukuthi nifundise niyeke nje ukuzenza ama-social. Ngaze Sengizenza ama-social. ngakuthemba, yes. Hayi bo. Ngaze ngakuthemba kudlala ngesikhathi sami ngibele ngitanda ngize. Ikuphi mina kufanele ngikwenze ngempela? Ngaze ngakuthemba. Ikuphi kufanele ngikwenze mem? Hayi mem akeze amaphoyisa vele ngiyazi. Yabo wena. Hayi umsulwa Yabo wena. lapha. Hayi Nalo umsulwa. bhuti wakho. Hayi umsulwa. Nizolala Yabo bhuti wami ngimazi impela hayi umsulwa. Ah, hayibo. Hayibo. Shisa nje everything. Awukahle. Bangibona ulokhuzana umzingela bemsikhulu. Wey, yabe nje uqhamuka nje ngilele ngale mina ngazi ukuthi khona abantu le ngiqhamuka ugengeleza umnyango uvulwe nje ungibuza wona angibazi bayephi. Hayibo. Awubukeke mngani. Ngiyona into eyeke umsebenzi lena yokuthi ehlenyuka hambe ntantaye nalobhuti wakho behla benyuka bengazi sibaze benzani behla benyuka emgwaqeni. Ngiyona nto kumele ngiyimele mina le. Yabona yena nawe sisi. Nawe sisi ngathi uzongicasula nje. Awuyena phela uma ungangibuza zonke izinto la. Cha, phela ngishiyela gengelezi ngexa uthi niye phela ngisho ngomuntu futhi uthi niyaphi. Manje kumele ukuthi sitshele wena ngitshela. Cha vele ngeke eze lo uma wakho vele. Akezwe kayena uma wakho uhlala nawe. Kukahle ngoba kuyena uma wami. Futhi wena ungena apha endabeni zala ekhaya. Cha ngiyangena phela ngoba wena indoda yami mayingekho nje kusuke ivembe indenduluke nawe. Ingekho nje. Awukhulume naye. Wena mfethu, yabona. Ngakutshela mfethu. Lo muntu lona akafuni ukungisupport. Hayi wena uzongithula ngisupporteni. Uye kumsebenzi angazi uyenyuka nje kwazi. Uzongithulela wesikhulu. Are vele wena umngane wami ungamsupport. Ngisupporteni, ngisupport umuntu wakhe umsebenzi. Uzokondla ubani? Udinga wena nje uzokuphusha umuntu. Uyangidinga kodwa phela bekungcono khona nje lokhu ukuthi abuye emsebenzini enze yona lemsangano yakhe le ngiculela ngingalali. Lo into ecasulayo. Hayi ngiyayibona ngempela. Ngiyacela ngeke uzuyimele wemngane, ngeke uzuyimele nje into eyenziwe. Kodwa uma ngingasaphothwa wena ngizosaphothwa. And phela anginankinga nokusaphosa kodwa ukuyeka umsebenzi wehla enyuka nomngane ikhona lokhu kwehla enyuka okufunayo. Sizodla lokhu kwehla enyuka la nomngane wakho ngoba phela nalo mculo wakho nje kwase ungahamba ubuye naneshumi leli. Banhle, ngikhathalele bakithi nami, ngifuna idrama nje. Usuyayibona into engicasula Hayi, ngayo. ngiyayibona impela mngani, ngiyayibona. Hayi mina futhi ngicela ukushiya wesikhulu ngicela sihambe uze ungilandele soyiqeda endlini soyiphethe endlini. Hey, hey, hey. Ngeke ngingene nababili, engasala ngedwa. Ngiyilalele nje, ngikhathele kabi. Hayi bo. Uyazi uyayikhuluma la esikoleni wenzani? Ngiyathula. Yeyi ukuyikhuluma ngizo woza la lalela le nto le ngifuna iphele phakathi kwami nawe. Webhuti. Ya mfazi wami mfowethu. Hey. Yazi ngifuna ukubala ntambama. Angizange. Ngifuna ukubala ntambama phela ngikhumbule nje. Hayi usuqalile. Usuqalile. Ngakutshela kahle ukuthi angifuni lento izibone unkosikazi wami. Hayi buku yazi ayibona. Futhi ngathi ususemathandweni usuyangithanda ngempela. Vele kunjalo. Hayi wasithi wena pho usisithandwa sami. Hayi hayi come on. Come on. Wazi kahle ukuthi lento esiyenzayo i-wrong ayivumelekile neze. Ngiyazi ku-wrong kodwa sekuze kwenzeka. Uzongiqhasa nomngane. And umntwana angifundanga iphutha azayithole lento sezwana. Manje uma bethola ke Uzothatha iy'ngane kuphele kwamendo loyo ngithi ngiyawuzama umshado wethu uphele nje kanjalo because of wena and ucabange ngoba ngingaxabeni nomkami kuphela ngoba ngixabene ngisho nanegazi lami ubafo. Hayi ungitshela ngindaba yabafo wena. Ngifuna ukuzwa nje indaba yaloyo. Ngifuna ngisho ukuyizwa. Mina isifiso sami ngabe ngathandana nawe ngashada wena uyakwazi lokho. Akubanga njalo-ke ungixolele. Phela manje sekuze kwenzeka savuka emashidini-ke manje sasekuqhubeka. Uyazizwa ukuthi uthini kodwa? Le manje uthini ngami pho? Mina-ke uthini ngami? Hayi wena phela oyenzile lento hayi bo. Uthini-ke ntambama uyaza noma uze? Ngikulindile lapha endlini. Ukuthi manje angazi noma lo mfazi uyabuya kodwa ma kwenzeka ebuya angizoba nawe. Angithi salala ngaleya langa ekhona. Yabona nje mina ngeke ngiyimele le nto le. Ngeke ngiyimele. Hamba, hamba. Shit. Sangana. Hayibo bhuti bangisaphe nini bebade? Sisi. Ufuna ngihlale la ekhaya? Siboshwe la ekhaya. Sihlale nje nomsangano lo la ekhaya. Njalo nje kuthiwa sokufikela amaphoyisa sokufikela amaphoyisa. Ngihlale nalokho mina. Ngeke ngihlale le mina leyo nto mina sisi. Mamtama, Ngakutshela phela. uyazi mina nami uma uhamba uzosala nobani mina? Wena uzosala nale ntandane yakho, uzosala nale ntandane yakho lonondida wakho. Mina ngiyahamba. Ngeke ngihlale le nto. Usenzeni? Awuyazi yazi kwabuhlungu wemani mase ungishiya kanjena. Ngenze njani? Uwena waletha lo doti la ekhaya. Uyabona ukuthi manje asixaka. Sokunjani manje makunje? Senzekeni ngoba phela besilinde amaphoyisa akusho ukuthi uzoboshwa wena. Kwenzakalani? Kwenzakalani? Yazi usala mina kodwa ngiboshwe. Hawu kodwa mntama. Angeke ngiyimele. Ngizosala nobani mase ungishiya? Angazi, akuhlangani uzosala nalonondida wakho. Awu ehlisa umoya phela sikhulume le nto. Uyehliseleni umoya? Ngoba uyabona ukuthi kunjani ekhaya. Ungabhekethwana ngenxa yokuthi Njengoba usuphekile la uzokushiya nobani? Angithi wena ufuna ukungizwa. Hayi ngikuze ini ngoba ngikuchazela ukuthi amaphoyisa kodwa kushiwo ukuthi uzoboshwa wena. Sisi, hlangana. Hawu. Wasutetezela ngahlala phansi uzongishiya nobani mina? Poverty came in control, what we love was bought and sold. I ran out of blankets, so I end up in the cold. Don't know what to do, only 6 years old. I just took Hayi ngiyalinga. Hayi ngiyalinga. Hayi ibhadi phela leli. Yazi khona impahla ebengifuna ukukuzwisa yona. And ibizokushaya. Hawu manje before ngikhulume ngihlale phansi. Maphela. Yazi ngizophumelela ngale. And ngizophumelela ngale. And masiphumelelile. Ucabange nje nawe sisihamba kuma red carpets. Yabo? Sekukhaya ama spotlights lapha yabo? VIP seats. Sikhulu, sikhulu, sikhulu bakhulu, sikhulu, sikhulu. Bathi future bright. Hawu uyagula wena. Uyagula wena. Uyagula wena. Uzongisiza ngala mafisha akho bright owasho le uyozama umsebenzi. Uzongisiza ukuthi ungiphindelele emsebenzini nje. Usekhulume nale enye ngicabanga. Akaqani wena. Cabanga bathi selfish. Cabanga, ngeke ngafika futhi kanti. Shanos. Hamba kahle. Azo, anile ngani esikoleni? Hayi malume besapha. Eh? Eh kade si. Yiphi isikole? Nazazi nishaya kodwa indawo khona la eRambeni. Zazi zonke indawo. Ya zonke. Niyabazi nabantu bakhona le ndawo. Ayinike bashana ngifuna usizo lweni yabona. Azi masuthi usimangele. Hawu manje malume usho umuntu osimangele begcwele kanje. Usho muphi? Hayi wena ntwana ukhuluma kanjani nokhuluma nje? Theni yabazi nje abantu usimangele akho usimangele nje nimaziyo. Khona khona le eRambeni. Okhanya ngokwebala nje uyisidoli. Baningi bayakhanya bonke. Mosha isikhathi sami nabashana hey. Wavele nazi manje ngasilutho le. Hawu malume. Hayi ngiyabheda. Ungasibuza kanjani uma ante njengoba Hawu uyasidelela futhi. Beningi osimangele angasuthi mina. Yini engizohlala la kusesi la ekhaya? Ha kodwa mntana. Hlala la kunzima. Angithi wena waletha lo doti. Buhlungu ngiyakubona Wena. leyo lento ikufakela i-stress kodwa Wena uwalethe ukuthi size sixakeke sixakile ngenxa yakho. Senze njani? Ngenze njani mina? sekubuhlungu kumina. Ngenze njani? Mase ungishiya Uma kuthiwa amaphoyisa asibopha sonke, okokuqala nguwosisi. Okokuqala le ngane wayiripotha ngemaphoyiseni ukuthi wayicosha. Angithi. Awuboni ukuthi nawe uzogaxelisa lona? Awuboni ukuthi uyogaxelisa lona? Zonke inkinga nje zangikhungatha wema ngenza angeke bhuti ngeke angifuni. Ayikho ke nami into engizoyenza. Mase kunje ayikho into engizoyenza. Ngicela ukuthi ungidedele. No sisi. Masikhulume ngicela sisi, ngicela ukuthi ungiyeke ngihambe ngokuthula lekhaya. Ayijabule ukuthi Mawuhamba usho uyaphi uyaphi ke mawuhamba. Ngizoyibonela. Ngizobona ukuthi ngilala Ngithini ke mabefika la ngokuthi uyephi? Asazi uzozibonela wena. Nami ngizoyibonela ngiyakhona ukuthi ngilalaphi kanjani kanjani awusahlangani ngoba phela wena wavumela leli ukuthi ifike la ekhaya. Sekunzima. Wena ungalanda umkhokha le kude kabi uzoyiletha la ekhaya. Uyabo manje ukuthi kunjani? Ngithi ngiyasiza bhuti wami hlala phansi. Siza kwakho wena. Awuhlala phansi. Sisi ngicela ukuthi ngiyacela. Ngiyacela ukuthi usuke endleleni ngiphume ekhaya. Mase ungishiya futhi nawe. Sisi. Ngifuna silike siyidebate. Ngithanda kwangempela kubuhlungu enhliziyweni yami manje. Senosala. Awuhlala phansi Senosala. phela. Hawu yini? Sisi. Ngixolisa mina. Uyazi nje mina ukuthi ngizo. Zethi bro wami. Kamba kahle mfethu yazi ngizocela ukuthi ungcikise namhlanje la mfethu. Mfethu kungijampele mfethu. Hayibo, awumele nje ungakaqedi. Ungakaqedi nje akukho akungakaqedi nje bhuti abantu ke akukho umuntu ozolala lana. Into ezongisiza ngayo nje ukuthi ungitshele umngane wakho abuyele emsebenzini wena ulokhu uthatha imigodagoda yakho leyo imfuku yakho le uphindele kini. Lalela wena. Yebo sex. Wena into ongayenza nje ngoba le ndaba acting indaba yensizwa lezi. Kuphela wena ungasela ngale. Lalela ukuthi ngisuka laswakho namasakho uzongitshela ukuthi ngenzeni la kwami. Wena uzothula. Awudile nalo muntu lo. Wesikhona. Uzothula. Wena ngithatha imithwalo yakho uphinde lapho Phela mama ubuka phela. Akekho umuntu ozolala la. Akekho umuntu ozolala. Yona into eyena umsebenzi ethi uzofika umngane wakho la nemigodagoda yakho. Ebuye akekho umuntu ozolala la. Phela then ngizokwenza izinto zenzeke yabo. Buka nje. Kusasa bese kuyasekuseni bese kuphinde kube kusasa. Yabona nje into yami. Usongigulela. Yabona wena ngicela ukuthi ngikhulumele nemigodagoda wakho. Lalela ngikhuluma nensizwa hayi nawe. Wesikhulu uzokhetha phakathi kwami nolokhuzana nomngane wakho. Yini into azoyikhetha? Uzokhetha phakathi kwami nomngane wakho. Yini into angayikhetha? Yini into angayikhetha? Uyima uba wena. Kade mina ngiphusha nawe uyazi ukuthi sisuka kuphi mfethu. Kade siphusha. Yini niphusha ukwehla nenyuke emgwaqeni wehle nje ukuthi uyakhethisa kanjani phakathi komuntu wesilisa nowesifazane. Ukhetha ukuthi ukuhamba mina la ekhaya niyasala nomngane wakho neze lokwehla kwenyuka kwenu. Ngikhethe rap. Oh hayi ke sikhulu. Ngikhethe rap. Ngicela ukunishiya. Ulibhekise yephi man? You wanted to see me. Ngoba phela wena unazo iy'nkinga thina abantu abaney'nkinga abanye asebenza nokwenza into ihambela kahle. Yazi mina akuyona inkinga yonke nje something serious. Hayi. Abantu sebezobulala i-burnout-ke manje. Yini kwenzakalani? Uyakubona ngitshela ngingane hlukumezeka esikoleni. Ngoba phela ingane sengithukuthele ize ngempela. Namanje basayahlukumezeka yebo. Kuba ngokuthi sifike kubo bathi Ngafika emzini wabantu. Ngiyafika-ke laphaya. Okay, sengiyisicefe vele ngiyazi nami. Ngihleli ngifike. Ngeke ngingafiki le ngane ngiyibona everyday esikoleni le ngane ayishintshi ngihleli ngikhuluma ngizama ukuthi angiboni shintsho. Uthisha mina kumele nginjani ngihlale phansi ngi-relax ngithule. No, kumele nginyakaze ngihleli ngifike. Okay. Nginayo le nto ukuthi vele mengifika vele sengiyisicefe. Uma ngifika-ke this time, hayi bakithi ngingahamba. Ayibo! Malume wakhona. Cishe wangibulala mngani wami. Bonga ukuthi ngisaphila. Yini bayakuthuka bathini? Mngani wami uma ngifika laphaya umalume uyenzile ngempela le nto. Ngeke uze ungilandele mngani mengade ngifikile khona. Ungilandele ungiphathele umbese uthi into ayiphelele phansi kwami naye. Uthi le ndaba ayiphelele phansi kwami naye. Uqonda ukuthini besho njalo? Ulandele uphathe umbese. Uphathe umbese kwanomngani wakhe bangishaya bang lo malume lowaya nalowa bahlangene. Mina ngisakhona nokuthi uma nolwazi lowa oh hayi ngeke. Akekho umzali ongahlangana nje kanje nomalume wenza into ebhedayo kanje. Ngathi izinto zifana. Hello? Sewubona isimo sami sakudala. Hayibo. Uwena lona Ntokozo. Simame ndoda sami. Angisawazi. I-University of Cape Town. Wakhohlwa ngathi. Ngikhohliwe ngoba sengibuyile singathatha sami. Ngisacela uphinde ngiphethe siqale phansi. Manje mina ucabanga ukuthi mina bengizohlala ngilinde wena ngingenzi ukuthi ungakwazi ukuthi wenzani. Ngingakwazi. Sengibuyile manje. Ngisho-ke incwadi-ke umyalezo-ke ukuze ngibone ukuthi ukhona. Mina ubucathi ngizolinda wena ngize ngingakwazi ukuthi wenzani la ukhona mina. Lalela-ke bhuti wami, sekukhona okhona empilweni yami. Angazi noma uzokwazi ukubhekana nakho. Okwamanje thina ngibuye nginama-graduate. Ngizofeza zonke iy'fiso owawuy'fisa sisakhula. Kuhle lokho ngiyakubongela, kodwa engikusho mina ngiyakuphinda futhi ngiyakutshela. Khona umuntu osekhona kweyami impilo, nganoma uzomelana. Ngicela ukukushiya. Kodwa no, thank Never giving up, going for my win. Going for my dream, noma ngabe yini. I pass it when I reach in my suburbs-ini. Be holding with my G's every time I'm winning. Hey, hoping for the best when I see him coming. Epic grind until I get it all, never giving up. Be a motivation kubo bonke abakhulayo. Dreams do come true. Check it, check who made who. We are one, we all are trying to win. If I move away, I hope you see the way.